Oh Kamala Baba, oh Kamala Baba, Yamtata, oh Kamala Baba, oh Kamala Baba, Yamtata, oh Kamala Mbukelo wami mangubingelele lapho ekhaya wena ongibhekile njengamanje ngifisa ukukhuluma nawe ngikutshela ukuthi ungahlali phansi why ngisho njalo yingoba ngisho ngoba izitha zakhe ayihlali phansi azilala ebusuku ayiphumuli bafuna impilo yakho ukuthi ingayindawo abanye bayifuna phansi ethuneni ngithi mina njoba ungaphumeleli nomuzi wakeni ungaphumeleli nonke lapha ekhaya navalwa umuntu kwahanjwa kwayiwa kumuntu ophethe ubumnyama wanikeza abantu ingelosi zobumnyama ukuthi ziphile lapha esibongweni sakini kwavala umuntu wakhipha imali waphuma wakhipha ama-1000 ephumela wena ukuthi kungaphumeleli umuntu esibongweni sakini namanje ke uyophinda futhi uvule umuntu njoba nami nje ngilapha nje ngisithunywa sikaNkulunkulu esizokuvula ngiyabavula abantu all over South Africa kukhona abantu njengamanje abaphesheya kwezilwandle engibathathe ngabanikeza umsebenzi mina angidlali ngithonyiwe ngishaya inja kuvela umnikazi wayo ngishaya utokolosho kuvele umnikazi wayo ngishaya ikati kuvela umnikazi wekati hey mbukelo wami lapho ekhaya zonke izinto ziyenzeka uNkulunkulu ngithi nasi isimemezelo esiphuthumayo bonke abantu abangizwayo nawe uyangizwa lapha ku Facebook zizobe zenzeka izinto lapha yakwaXaba eMvunzini eVryheid eMondlo eNtswalakahle ngomhla ka 29 zika June ngomhla ka 29 kaJune ngibiza bonke abantu kwaZulu Natal ngibiza Swaziland ngibiza kwaNdebele zonke indawo onke ama province iMpumalanga ngabala Free State ngibale Mnambithi Vryheid ngibale ngithini Newcastle Dumbe ngibale ngithini uLunti ngibale ngithini zonke indawo Piet Retief uyamenywa sabela kulukuthu usengenele umavula kuvaliwe umprofeti wabantu lo odida abathakathi badide ukuthi kwenzakalani ngithi mina ngishaya utokolosho ngishaya inja kuvele umnikazi wayo ngithi ngomhla ka 29 June 29 ngifuna abagulayo ngifuna othi nginengane ephethwe isilwane sengihambile lengane ngihambisa izilwane ziyakhuluma angilali lengane ngifuna umuntu othi angithola imisebenzi uphathe iID ngifuna othi mina nginesibaya phatha umquba ngifuna othi egcekeni kunezinto ezigijimayo angilali phatha umhlabathi ngifuna wena onengane othi nengane edla isidakamizwa ibhema insanga ibhema iwunga idla ama drugs njengamanje unengane ehleze esportini ephuza utshwala njengamanje unomnyeni wakho umuza wakheki ubulawa utshwala ngithi phatha impahla zakhe uze nayila ziyobe zenze ngomhla ka 29 inkonzo iyongena ngo10 ekseni ihambe iziyophuma ngo1 or 2 bese kuyadliwa kwaXaba ngoba ngizobe ngenza umcimbi wokubonga izithunywa amadlozi ngiyazi njengamanje mangikhuluma ngedlozi sewuyacasa uba sewufuna ukuvala la lapha no one oke wabona uNkulunkulu akekho kwabona uNkulunkulu uNkulunkulu usebenza ngezithunywa noma ungathandaza kanjani ube umfundisi ngeke umbone uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu unezithunywa zakhe ikamoya abaphela abantu
iyongena inkonzo ngizoba nenkonzo yokuthandazela ngizoba nenkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho yomuntu inkonzo lo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho wena ozobe ukhona khona insebenzo kunedamu njengamanje elikhona uNkulunkulu athenga ilungise ngizobe ngigeza abantu ngibafaka emanzini edanyini kunensebenzo engizoyifaka kuleli damu uzongena ngikugeze ngikuwashe ubumnyama wena washonelwa iboyfriend washonelwa umntwana wachithekelwa isisu ngizobe ngiphakamisa ithunywa ngizobe ngiphakamisa abefundisi konke ngimema ngisho umakhosi awusebenzi indumba yakhe igcwele inhlabathi njengamanje abantu abangeni umfundisi ibandla lakhe liqhubeka awuyindawo awunamali umfundisi uyinceku awunamoto umfundisi uyaliftwa ebandleni lakho ngithi come ngomhla ka29 wena ozobe ukhona ngicela ungiphathele imbewu yakho ka350 rand bese uphatha ama5 rand awu2 bese uphatha u50 rand yokuthenga ikhandlela ngizoba nenkonzo yokulayita amakhandlela uyofika ulithole selibusiwe uma uqeda yolayita ikhandlela bese ngikufaka emanzini ngikugeze kunensebenzo engizoyifaka emanzini ezongena kulamanzi ngikuhlambe kulamanzi zobe senzeka izinto ngifuna uthole umsebenzi ngifuna aqaqeke into zakho ngifuna kuphume lento abakufake yona wena ozobe uphethe u350 lembewu engishoyo ngizokunikeza insebenzo nansi okwamanje ayikatholakala lensebenzo enamandla ngizokunika yona kulo 350 inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu inkonzo ngizobe ngithandazela ngizobe ngenza konke ngizobe ngiphethe zonke iwasho enizibonela ku television yonke imaterial iwasho insebenzo kamprofeti yobitholakala abaphuma abantu all over South Africa kwaXaba emvunzini entswalakahla lapha ngaphansi kwenduna uMagubane ngizobe ngilapho ngomhla ka29 wena ohlala eDurban njengamanje khona abako Durban khona abako Mpumalanga fika ngolesihlanu phatha ingubo yokulala uyofika ulale khona kwaXaba phatha ingubo yokulala ungakuphathi ukudla ngoba ngizobe nginomsebenzi omkhulu ngizobe ngihlabe inkomo ngibonga emadlozeni ukuthi uNkulunkulu wangiphilisa la ngasinde ibhanyini ngasinde emthini ngizobe ngihlabe inkomo kuyobe kufinywa ngendololwane kuyobe kufinywa ngendololwana emvunzini entswalakahla bantu basemvunzini ngibiza bonke abantu basemvunzini ngaphakathi entswalakahla la ngizala khona ekhaya abaphela abantu kwaXaba ngomhla ka29 wena ola eGoli njengamanje uyafisa ukuhamba lapha amabhasi ayophuma la ngolwesihlanu 425 rand i-return ayojika ngesonto ngeSunday fona njengamanje wena ofuna iwasho use Cape Town siyabaposela abantu nalivimba moya livula amaphupho lala ngitshela kahle mbukeli wami ngaphandle komsambo igceke lakini uma ngabe livaliwe limnyama uma kungcola umsamo wakho ngeke uphumelele ngalolu suku kobe kukhulekelwa abantu kuvula ngizobe ngibeka abantu izandla abaphuma abantu zonke indawo wena ofuna iwasho njengamanje fona njengamanje sikuposele fona nanka amafoni ehlenyuka ku television fona njengamanje wena odinga iwasho fona njengamanje umprofeti uyamthola njalo 1-on-1 500 rand ukubona umprofeti nalapha eMondlo entswalakahla ngizobe ngenza ama 1-on-1 ngizobe ngiphethe zonke iwasho fona njengamanje ufuna ulwazi ngeyiwasho mvunzini tswalakahla sanibonana ekhaya emvunzini sanibonana ngiyanithanda kakhulu umprofeti wenu lo wabantu zonke indawo abaphuma abantu emakhanqa abaphuma abantu esigqumeni abaphuma abantu kwaGrace abaphuma abantu eMondlo Thelezini abaphuma abantu yonke imvunyane ngabala ngithi nqotho thank you bonke abanethembele njalo bayasihla bulula impela bayalahla isono
ukholo nakho Let me tell you something. kunabanye phakathi kwenu people among you, abangaphumeleli they don't get breakthrough. ngenxa yokuthi laba baphila omama bakho abazange bahlambuluke kunezinto There abangayikhulumanga are things that are hidden. abaze bawungena emathuneni Up nazo until they got killed and died. usho njalo omunye umama makufika omunye umama la izolo Yesterday, wangapha ekuphi empumalanga on the other side of into Mpumalanga, zakhe ayihambi kahle her matters are turning. sekuvela ithonga lakhe kimi Start to show the ngokamoya prophet through his spirit. ukuthi unenkinga This one has got a problem. ekuzalweni kwakhe Man, I knew she was given birth. uthi lo mama baba The prophet umprofeti said, Father Prophet, uqinisile it is true. I umama confirm usaphila it. My mother is still ngilwa alive. naye I'm fighting. ngifuna isibongo sami I just want umama akafuni ukungitshela isibongo Not sami disclose it. kodwa usaphila umama Still alive. uthi izinto zami ayilungi Matters are disappearing. yilento yokungahlambuluki Because you don't come uyabona clean. lezi ngane oyifihlayo And that you are hiding them. oyifihlela lo muntu ohlezi naye nomkakho Even your wife as well. uzoba nenkinga You're gonna have a problem and trouble at the end of the day. anginasikhathi Don't sojohana have time for John. futhi mzima kabi manje khohlwa ngikhuluma iqiniso linjalo take it or leave it Take it. I don't care It's none of my business. uyabona lengane wayithola wahamba waya phansi kwesihlahla wemama waya phansi kwesihlahla uhlezi nendoda wabuya nesisu lokhu uyifihlela ingane hiding all these things to the children. uzoba nenkinga You're gonna have nale ngane izoba nenkinga a dilemma. ngoba also. uyifaka edlozini elirong Wrong ancestor. This one is enticed. And umuntu lokho ephithizela one is emabaleni being chaotic. akwakhumalo noma kwaqhaba noma kwamhlalozo nesisu lesi sisasithwele esalapha uyasazi ukuthi esakupi kodwa ngoba wasithola because she emfuleni, committed there by the phansi river kwesihlahla. under the bushes there, infidelity, love. kukhona abantu abakhona phakathi kwenu abasebenzayo abafundile abangaphumeleli abanye babo Some of them, hayi ukuthi inhlanhla yikho because they know like his izimfihlo confidentialities. bakhona abanemfihlo khona la Some people are hiding ezinzima the kabi imfihlo difficult ene lezi imfihlo confidentialities. zoba inkinga They will become ey'nganeni problems to zakho your children. nakuyisizukulwane Even nesizukulwane generational, they will be hereditary. uyolokhu wathola isizukulwane Generation esinesiqalekiso of the curse already inherited ones esingeke siphumelele that they will not get breakthroughs and prosperity. athi amaKristu The Christians are saying, ngebhada ngena umKristu unfortunately, I'm a non-Christian. ngoba umKristu A Christian akayishisa impela cannot entice the Umkristu. ancestors. A Christian akayi emsamo cannot go to ancestors. umKristu akachitha igazi Cannot speak umKristu the uthi tongue. wafelwa A Christian, someone uJesu esiphambanweni. the Lord Jesus there by the cross has done it. lalelani nawe bakwethu Listen, uma sila if we are present, asikho la we are epolice station endaweni yokuvula amacala. sizovuma Are here to confess iphambeko our zethu transgressions and ukuze ngomhla wokuphela at the end of the day, we singavinjwa must not be suspected. sihlangane We namathonga must be to wethu our ancestors. ngoba mawungathi uyenkantolo uyovuma uzoboshwa kodwa la ekhaya unikezwe ithuba lokuthi vuma mangabe wabulala ingane vuma mangabe wakhipha isisu vuma mangabe wadlisa indoda vuma mangabe wafaka indoda inkorobela vuma Love feel. ukuthi mina ngahamba ngawulanda isihlahla indoda yagula The man became sick and lunatic sometimes. uyathanda
abantwana lala Yes, sir. kukhona izinto othi uzama ukuyilungisa kanti uyilungisa ngendlela e-wrong. In a man, oh, you approach them in a wrong manner. Mangabe kunomphefumulo There is a soul owawukhipha la that emhlabeni, you sent lo mphefumulo away. That soul usendleleni is still on the path. ngoba wahamba emhlabeni kungakabi The isikhathi. time was not yet due. Kuneyingane ezikhalayo njengamanje eziphilayo zaloya mphefumulo ezithi ukubana ukhona ubaba ngaba kunje. Still there, the situation will be different. Ubani ukhona ubaba ngabe mina ngilona iphara. Ubani ukhona ubaba ngabe mina ngise university. Ubani ukhona ubaba ngaba ngilale ngingadlile. Ubani ukhona ubaba If my biological ungaba father was still there, ngihlukunyezwa I cannot be harassed i-stepfather noma by i-stepmother. the foster parents. Ithi ingoma kababa The hymn wami ongizalayo ngokamoya spiritual father said, unyazi lwezulu the Lord umqalo wendlela inkosi la the Nazarene, inkosi inyanga yezulu uthingo lenkosazana unyazi lwezulu the Lord, ubaba wami kamoya ko leyo la ngizalwa khona Father is where I was given ngeke birth. kushintshe ukuthi ubaba ngoba ngabusiswa This is where khona I got anointed. njengoba ungibona As you ngela can see the prophet here. angiyithwalelanga lento Not for ritual. futhi ayiphuphi lento angeke uyithathe futhi ngoba ngazalwa nayo ngiyohamba nayo ngingakakubumbi esiswini sikanyoko ngakubusisa ngakubeka umprofethi ezizweni Nations. khona abantu abangeke babe yidlozi elihle ey'nganeni zabo abayoba yidlozi eliyisinengiso hhayi ngoba beloyiwe ngenxa yama-secret nangenxa yezinto ey'ngamanyala that are unethical. engani uyazi ukuthi wathi intombi yakhe ayikhiphe isisu Yasikhipha. Leya ngane. Pregnancy, the child yayivunywe emazulwini amadlozi akini ukuthi izokwenza into ethile leyo ngane kulindile that child phambili is waiting for you there. khipha lento ivalele la Cough it out right now. ngoba isidikiselo Because it's like a lead and a cap. awubusiseki ngoba Don't get blessed uneyimfihlo because you've got secret. nala uhleli khona nalo muntu ohleli naye unemfihlo yokuthi uyamjolela You've got a side chick. nasemsebenzini la ukhona wena You, la usebenza khona when you're siswami working lady, unomusa you are very merciful. You are generous. kulula ngisho ukuthi uthashathashwe indoda nje emsebenzini kuthinte nje Inappropriate. ujabulufe You are getting excited. You are appreciating. awukwazi ukufight ukuthi You cannot say, ungifunani what are you doing? angithintwa I mina cannot be. unede ukuthinta bese uthi hey They are laughing. hello Good afternoon. now uyazazi Well, we are aware of your situation. lapho khona emateksini Endaweni ezimboni zokuthutha. iphelile iy'ngane zabantu wena emateksini You somatekisi are a butcher at a taxi operator. yikho nemali ungezukuba nayo nje May not uzohlupheka have nawo money, amateksi suffering with sasa the- azoba of izikorokoro ngoba Tomorrow, all of awukwazi them will be in the awunadiscipline car. You are ill-disciplined. nezitho zakho zomzimba Your ayinadiscipline your body, your parts of your body also are ill-disciplined. nolimi lwakho Your tongue alunadiscipline also is dissected. nozipho wakho awunadiscipline Zip is also fluctuating. kuzophela wemntakababa ngoba amadlozi akini akuphela amatekisi ukuthi uvuse umuzi wakini hhayi ukhoshela abantu bakini ngoba nakho usunamatekisi Because you are a fleet owner, vula uzipho wena must open this thing up. ngesikhathi uvula uzipho When you are busy doing that,
khona abafaka isandla la. Some people are pickpocketing you. Ayikho into yamahala. There's nothing for free. Uthi awuthengi nje lapha emgwaqeni, Don't buy that. uyathenga You ngesitayela. are buying it in a grand style. Lokhu ubona abantu aba wrong lapha People emgwaqeni. about immoral. Abafaka ikete People engaka. with some short Kodwa stays wena on. You yourself. uyazazi You ukuthi know yourself. awuyithulula imali eyintombini Oh, we are paying too engabe much. yakho umuzi kayihlo, awunawo ngisho umbhede ekhaya, awunayo ngisho indlu, uhlulwa yilo muntu ohlezi naye kumlobolo ngoba uvithiza imali. because you are squandering the money. izophela. Man will finish and perish. Mayiphela. If it's not- let me tell you, Mayiphela le mali. it finishes. Neyintombi ziyaphela The futhi. mistresses will come to an end. They will run away. Kukhona abantu People. kukhona abantu abaseduze kwakho engathi bayakuthanda, abakuthandi. Mzukwane kwaphela lamatekisi, kwaphela le mali. Mina uyobona kahle. You're gonna see Mzukwane kwaphela le mali oyisebenzayo. that you are working for. Na uyobona kahle kanti kade ngihamba ngedwa. Reality will be known to you. Wenzeni wena What have ekhaya you kini? achieved there at home? Imuphi umlando One omuhle history that you oshiya kini eziyothi ingane ubaba nansi ishelter. This is umpeme. Ubaba washiya This lokho is what he constructed for us. thina. We Ubaba noma sitholela ngaphandle eyintombini, kodwa ubaba wasikoka he collected us. wasibeka la. He brought us in. Sinomsamo wethu. Got our own ancestral platform that is proper. Wasihlawula He ubaba. paid damage prices for us. Wangilanda wangibeka la, wangilanda wangibeka la. Put me here. Yebo sihlukene. We are from Ngomama. mothers. Kodwa ubaba The father of our biological sinomsamo father. wethu. We've got our own appropriate ancestral Nangu umnyango washiwa ubaba. There's a door. It was left by the father of Uma sinenkinga If we have a problem, nanku umsamo. there is a sanctuary. Nansi impepho. There is an instance. Ubaba washiya Father left empepheni and were to the good. la ekhaya. There, Masinenkinga. if any troubles are coming, Ubaba sinenkolo yakithi ashiya kuyona. Akazange ashade nomama yebo. Angifuni ukungena lezo ngqabano. Kodwa okubalekile what is important? ubaba wangiqoqa njengensila yakhe, wangikhombisa indlela wathi nanku umnyango He mntanami. directed me to the appropriate direction. Njengamanje phakathi wenu Among you right now, kuneyingane ezikhona osisi abakhona nobhuti abakhona abadala they are grown up. abangayazi impepho Don't kayise. even know how to entice their ancestors through Into zabayilungu abaphumeleli ngoba oyise babashiye ehlane. They left them there by the way. Abazange bayiqoqa They did izingane not zabo. collect their offsprings. Wonke umuntu Everywhere. ophila phansi kwezulu nomhlaba Beneath. Uyawudinga umsamo You wakhe. need your own ancestral platform. la uzokhuluma khona Where one nezithunywa can entice the ancestors. akhulume One must entice the ancestors. ashisa impepho. One must entice the Awubheke ancestors. namhlanje. For instance, see today. Wena ukhuluma kuphi? You see, where are you communicating with ancestors? Ngoba nasekhaya koma wakho bayakuncintisela, babuya bakutshela ukuthi uyiveza ndlebe, babuya bakutshela ukuthi awuyena wala ekhaya, awunalo nezwe ligcwele ekhaya koma wakho. Anything there, no authority at all. La Listen, angiselanga la I did not come here ukuzokhuluma manga. to fabricate Ngoba lies. mangikhuluma amanga, If I fabricate lies, amadlozi wenu your ancestors, ngiyothi mangifa aphosa amatshe angishaye ngamatshe athi wakhuluma amanga ey'nganeni zethu. Awuzange ukhulume ngani iqiniso. did not propagate truth to them.
ngikhulume Listen, let me uthi speak baba now. angikhulume My father is instructing me to do so. iqiniso The truth niyokulazi gonna comprehend. iqiniso The truth liyakunikhulula shall set you free. iqiniso The truth liyakulazi gonna understand it. iqiniso The truth liyakunikhulula will leave you. mawuhlula iqiniso If you are failing that, uyozufa uyinati you're gonna die null and void. abusebenzi ukuxeva kulendlu You have kaNkulunkulu to uthi take ubani the wena church, irrespective of who you are. ungakhohlwa Do ukuthi not forget that. I'm talking, ngiyakhuluma la. I'm speaking here. ngoba khona engimzwayo othi angikhulume Ngiwumuntu kamoya I'm a mina. spiritual person. Lalela la. Listen here. ukuqala kokuhlakanipha Commencement of wisdom. Ukumesaba is to uJehova. fear God, the creator of ukuqala heaven. kobucleva nokuqala koku-understanda ngesilungu nokuqala kokwazi nokuhlakanipha Wisdom and all. mesaba uJehova To fear the Lord, the creator of planet heaven and earth. uyabusiswa Blessed othemba is lakhe the one whose trust likuJehova with God. uyaqalekiswa Cursed. ungayithembi ngisho le ndoda Don't ohlezi even nayo ngoba trust the kusasa man that izokushiya one will cheat you. uyophathwa isistress Kwantala. usuphethe izingane engenababa Lord, fatherless children. bakhona abanye njengamanje sibaphethe istress Kwantala.